wasutha bese kuthi makumele kubonakala ukuthi usuthe ngempela bese uzwa ngokubhodla ukuthi yawudlile wasutha nami ngithi ake ngiphodle nje before sizwe lenkosi ke ngithinte indaba yesihloko saletim ebesinayo yemvuselelo. Yes, Jesus. Hallelujah. Amen. La sidle khona sasutha from Wednesday to Friday. Hallelujah bantwana. La kukhulunywa khona ngebhaliselam. Nama ke ngiphodle nje bantwana. Ngebhaliselam ebe kunombuzo ukuthi alikho yini. Ibhaliselam eGod's power. Alikho yini ibhaliselam eGod's power na. Ayikho yini inyanga. Bantwana ngithintile le ndaba. Asakhulumi ngebandla kaNkulunkulu lonke nje sengikhuluma nje eGod's power. Kodwa bona izwi lenkosi likhuluma ngomzimba kaKristu ophelele bangcwele. Yathi impendulo cha. Ukhona ibhaliselam eGod's power. Ngoba ngeke ukhulume ngento ongayazi. Akhona amabandla kodwa ukwazi. Kodwa impendulo sitholile bathiwa ikhona ibhaliselam eGod's power. Inyanga enkulu ikhona eGod's power. Ezovula amehlo ebhukuthi. Ezokuzumisa isono. Ezokuphakamisa inyonga. Hallelujah bantwana. Ithi into kaNkulunkulu ikhona inyanga eGod's power enkulu. Hayi inyanga ethwele ikhwama ebilezi. Kodwa inyanga yasezulwini. Hallelujah bantwana. Ilokho nje engihambelele kukho ngahamba nakho bantwana. Ngathi mangifike ekhaya ngathi uNkulunkulu ibhaliselam ikhona eGod's power. Mina ngiyalibona. Hallelujah bantwana. Ngoba ngakhumbula lodwa usuku nolodwa uNkulunkulu esenza sikhonze sodwa engekho yena. Ayikhona bantwana. Wejesu noma ngiphikamisa ngakimi ngisekhaya ngokuthatha lebonti ngekho. Kodwa ngaze ngathola ithuba lokuthi ngene ngalo yamnyango. Ngiyazi ukuthi ikhona inyanga. Ikhona la. Hallelujah bantwana. Bendlula nje ake siyene ezwini lenkosi. Isihloko sami sithi kulelizwe sokhuluma ngalo uNkulunkulu namhlanje. Lithi ngitshele nanku umyalezo ukuthi ukhona uNkulunkulu womusa. Ukhona uNkulunkulu womusa. Cela sivule incwadi zethu encwadini kaJohane uchapter 5. Isihloko sakhona sifundeka ngalendlela. uJesu uphilisa isiguli eBethesda ngeSabatha. Verse 1. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. Jesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHebheru yiBethesda. Linemipheme emihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu. Izimpumputhe nezinyonga nabashwabeleyo belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingilosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi. Kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asile esifweni sakhe noma enasifosini. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engama-38. Jesu embona elele, azi ukuthi unesikhathi eside enjalo. Wathi kuye, uyathanda ukusinda na? Ogulayo waphendula wathi, Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini nxa amanzi ezanyazanyiswa kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. Jesu wathi kuye,
sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Wayesephila masinyane lo muntu wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Kwakuyisabatha ngalolo suku. Khona basebethi abaJuda kophilisiwe isabatha akuvunyiwe uthwale uhlaka lakho. Waphendula wathi ongiphilisile nguyena othe kimi thabatha uhlaka lwakho uhambe. Bambuza bathi ngubani lo muntu othe kuwe thabatha uhlaka lwakho uhambe na? Kepha ophilisiwe wayengazi ukuthi ungubani, ngokuba uJesu wayemukile lapho kukhona isixuku kuleyo ndawo. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini kuye, bheka uphilisiwe, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalo. Hallelujah. Amen. Sithola izwi kaNkulunkulu kunechibi. Oh yes. Leli chibi bathi belizanyazanyiswa. Yeah. Ngesikhathi esithile. Ingilosi beyifika kanye. Oh Jesus. Hallelujah. Izozamazamisa ichibi. Amen. Ngithanda ukuthi kuwe ekseni bamba lethuba. Yeah. Ingilosi kaNkulunkulu mayehlile. Yeah. Izokwenza umsebenzi. Yeah. Empilweni zethu. Ngoba ayifiki kaningi usukwini. Yeah. Ifika kanye. Yeah. Lithi izwi lenkosi ibithi mayifika izamazamisa amanzi. Bese oyiphonsele eqala. Oh Jesus. Abese yasinda. Ithi into kimi uma amakholwa engena emthandazweni ngabe mina ngiyangena na? Because maqala ingelosi kaNkulunkulu yehla. Uzwa amandla. Yeah. Bese ungena emthandazweni. Ngabe mina ngiyakhona na ungena emthandazweni? Yeah. Hallelujah bangcwele. Lithi ke izwi lenkosi ngisashila ukuthi isihloko sami sithi ukhona umusa kaNkulunkulu. Yeah. Amen. Lithi ngelinye lamalanga wafika umusa. Ufikela indoda. Yeah. Amen. Eyayisigule isikhathi eside. Hey, 38 years. 38 years bangcwele. Ikhona echibini. Kuthi angithi sikhona kule ndawo. Yeah. Miningi iminyaka. Oh Jesus. Siyahamba endleleni. Wena uthi samba sonke. Kanti mina sengisele. Yeah. Akhona ungena. Yeah. Angeneki. Ngikhona echibini. Iminyaka miningi u38. Yeah. Kodwa angeni. Angeneki. Ngithi ngizophakamisa ngifake khona. Ngithanda ukuthi kuwena namhlanje nanku umusa ukhona. OkaNkulunkulu ufikele wena namhlanje ukuthi nawe uzokhona ungena. Hallelujah. Ngoba musungenile echibini uzophila. Yeah. Inendaba engidlile bangcwele yokuthi leli chibi lalinempeme esihlanu. Yeah. Ibandla likaNkulunkulu uNkulunkulu uyalibeka endaweni. Yeah. Aliphe yonke ipackage. Yeah. Ye5-fold ministry. Yes. Kuthi yonke le package esihamba nayo. Kodwa ibandla likaNkulunkulu kutholakala ukuthi kuneyimpumputhe. Yeah. Amehlo kamoya awekho. Yeah. Kutholakala ukuthi indlebe zikhona. Kodwa esikamoya azikho. Kutholakala ukuthi ngiyahamba endleleni kodwa ngunyonga. Angipheleleliswanga. Angiphelele. Ngincedisa abahambayo. Ngiyanyongaza emva kwabo. Mina ngoba nginawo amehlo angimfona uMamnkosi ukuthi kahle kahle asihambe sonke endlini kaNkulunkulu. Hallelujah bangcwele. Ayenzeki kwenye indawo le ndaba. Yenzeka echibini phakathi ebandleni likaNkulunkulu. Alenzeke emgaqeni. Kwenzeka phakathi endlini kaNkulunkulu ukuthi kube khona inyonga ezilele, kube neimpumputhe, kube basibalile zonke izinto ezikhona kule ndawo. Yangilimaza bangcwele lento. Yangilimaza kakhulu. Ngasibuza ngathi Nkosi, njengoba ngikhonza kangaka
Kungenzeka yini ukuthi nami khona la ngisele khona. Yes. Hallelujah bangcwele. Amen. Singamkhonza uNkulunkulu. Yes. Angisazi isimo sakho. Mhlawumbe uyazama. Uthi sewuzamile. Mawuphakathi nendawo. Uthi haya yikho lento ayisebenzi. Uphinde uhlehlele emuva. Ulokhu uhamba kodwa akekho confessa kuye. Yeah. Awukwazi ukuconfessa kimi. Awukwazi ukuconfessa kumama uMdluli. Ikhona inyanga elapha zonke izifo. Okumele uconfessa kuyo. Uthi baba yazi sengihambile endleleni yokukholwa kodwa nasi izinto zingimele. Ngiyahluleka Nkosi. Iba nomusa kimi. Kunamazwi akhulunywa uJesu awuwaphinde mfundisi. Uma ethola le ndoda ilele. Hallelujah bangcwele. uJesu embona elele uverse 6 azi ukuthi unesikhathi eside enjalo. Wathi kuye uyathanda ukusinda na? Ogulayo wamphendula wathi Nkosi anginamuntu wokungifaka echibini. Amen. Amen. Nansi into bangcwele. Amen. Umbuzo uNkulunkulu uyabuza namhlanje kuseni. Uyathanda ukusinda na? Hey Jesus. Mama phambi uyathanda ukusinda na? Angikwazi ukuyibhekisa kuwe. Nami ngikhona la. Yeah. Lezwi lidla mina kuqala. Yeah. Uyathanda ukusinda na? Nanku umusa sewufikile kuseni. Bantu abasha haleluya. Uyathanda ukusinda na? Hey Nkosi Jesus. Haleluya bangcwele. Amen. Uyathanda ukusinda na? Ukhona umusa kaNkulunkulu. Ikhona inyanga enkulu esindisayo. Nanku umusa. Kulobo bunyonga bakho. Kulobo mpumbuthe bakho. Kulobo kuthwala kwakho. Yes. Na inyanga ikhona ekuseni. Ithi mbuzo ukuthi uyathanda ukusinda na? Hey Nkosi. Haleluya. Amen. Bangcwele akukho lula endleleni. Akukho lula endleleni. Ungamkhohlisa ubamnkosi ngoba umfundisi wakho. Kodwa ngeke umkhohlise uNkulunkulu. And uNkulunkulu angeke athi ibandla liyagula lingaguli. Haleluya bangcwele. Ibandla likaNkulunkulu hayi God's power. Ibandla likaNkulunkulu liyagula bangcwele. Ingelosi yafika inyakazisa amanzi. Ibandla likaNkulunkulu liyalilele. Alikhona ukusiphonsela ebukhoneni kaNkulunkulu. Sisiphonsela kanjani na? Singena emthandazweni. Sizila lokudla bangcwele. Ukuze sikwazi ukuthi silunge kulokhu uSathana asibambe ngakho. Kunabantu ababosiwe. Mhlawumbe nami ngomunye wabo bangcwele. Ungathi mama phanga uprofeti ethina. Engathi yena seka right. Nami ngiyazibala bangcwele. Sengihambile noNkulunkulu iminyaka. Kodwa impilo yami ibosiwe. Namhlanje kuseni nanku umusa. Ufikile uthi uyathanda ukusinda na? Oh yes. Amen. Hallelujah. Ziningi izinto ezingakubopha endleleni. Yes. U38 years wakho angaba inyanga. U38 years wakho angaba usuku. U38 years wakho angaba iminyaka eyishumi. U38 years wakho angaba iminyaka e100. U38 years yakho ngasuka ekuzalweni kwakho kuze kufike ekupheleni kwempilo yakho uhleli ku38 years. Kodwa yikho into ezokukhipha ku38 years ngaphandle kokuthi uvume ukusinda. Yeah. Hallelujah. Uyathanda ukusinda na? Thank you. Oh, thank you, Jesus. Emoyeni wami kuvuka ukuthi engathi uNkulunkulu angasindisa mina nawe. Asiphe indlebe kamoya. Jesus. Ngoba abantu baphumile emabandleni. Yeah. Bahambile bahlala emakhaya. Yeah.
ngenxa yokusebenzisa indlebe yenyama. Yes, amen. Athi umuntu mayimila uNkulunkulu edlulisa umyalezo ungawuzwa ngendlebe kamoya. Uthi hayi ngoba ngatshela umama Simoni, umama Phanga ubetho lento engayitshela umama Simoni, ngcono ngiyeke ukukhonza. Isitha interpretele into engekho. uNkulunkulu uthumela umyalezo kuwe ukuthi alungise impilo yakho. Uthi wena ngoba awubiki indaba zakho kuNkulunkulu, indaba zakho usazibikela umama Simoni, bese uyacabanga ukuthi ngoba utshela umama Simoni ngenzeka ukuthi umama Simoni usetshela umama Nkosi. Bangcwele kuyenzeka ukuthi ube nesimo esifana ngqo nalento ezokhulunywa uNkulunkulu ngosuku oluthile. Uyazi uNkulunkulu usuke ekhulumelana, usuke ezosiza wena. Yes, amen. Kodwa ngenxa yesimo sokuthi ukhona echibini kodwa indlebe ayikho. Uphume. Siyazibuza bangcwele, abantu bayangena bayaphuma, bayangena bayaphuma. Uthi umama Simula last week uthi kwakumele ukuthi uJesu adabulapha eSamaria kodwa indlela yakhe yayiya eGalili. Ningathuki bangcwele, abanye abahanjiswa yini, bahanjiswa ukuthi kwakumele badlule lapho bese beya la beyakhona. Ungalinyazwa into engamelanga ilimazi. Ake usifundise ukuba nento kaNkulunkulu, ube nendlebe kaNkulunkulu, ube nemehlo kaNkulunkulu, umbuzo uNkulunkulu ngayo yonke situation oyibona phambi kwakho. Haleluya bangcwele. Kubalulekile ukuthi uhambe noNkulunkulu imihla yakho yonke. Nansi indoda iyawuthola umusa, iyangena ebukhoneni naba abamelene naye. Ngoba bangcwele ngeke uthi umntwana kaNkulunkulu uSathane angamelani nawe. Haleluya. Nale ndoda babakhona bamelana nayo, amaJuda amelana nayo, ayitshela ngokuthi isabatha namhlanje sifuna ukwazi ukuphilisa. Nawe bakhona basazomelana nawe. Haleluya. Wavuma nje namhlanje ukusinda, umngane wakho uzobona ohamba naye ukuthi awusafani naye, uzokubuza uzomelana nawe. Abanye bethu sinemindeni, nami ngomunye wabo. Imindeni yethu iyamelana nathi. Silungise mntana sekhaya, thatha usizo lomusa ukuthi mabemelana nawe uzokwazi ukuthi ukwazi ukumelana nesimo ngomoya kaNkulunkulu, ngoba ngeke ukwazi ukumela ngezikhwepha zakho. Bayibuza le ndoda bathi ubani okusindise ngesalala. Ngiyayithanda le ndoda. Ithi le ndoda angimazi. Kunezinto ekumele ukuthi abantu mabekubuza kwesinye isikhathi uliprotect ivangeli. Umprotect uJesu. Ngoba wazi lo muntu okhuluma naye ukuthi ukhule kangakanani. Ithi le ndoda angimazi. Ethi le ndoda imzwe kahle lo muntu uthi ubani. Iyahamba le ndoda ifike esethempelini uJesu udibana naye. Haleluya. Ithini umfundisi uJesu bayibona indoda. Okay. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini, wathi kuye, bheka uphilisile, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalokho. Haleluya. Amen. Ngithanda ukuthi kuwe namhlanje nangu uJesu ufikile, wazokuphula esimeni okuso. Noma ngabe siphi bangcwele angisazi. Nami ngikhuluma nje into engithunywe yona, angisazi uwosazi. Yes. Nangoku sefikile uyaphilisa. Uzokhulula emaketangeni akuphi. Uzokhulula emaketangeni emakhamandeleni enhlupheko. Uzokhulula uJesu namhlanje. Mase khululile
ngiyacela ungasabheki emuva. Oh yes. Uthi uJesu ubheka usindise uphilisiwe ungabe usona. Bangcwele uNkulunkulu uxabene nesono. uNkulunkulu uyasizwa yebo ukuthi siyeze kukhoneni bakhe. Ingcwelise Nkosi. Igeze ngihlambulule uyasizwa impela. Kodwa kumthokozisa ukuzoloku uphinda phindile. Mawuqeda ubuyela khona. Mawubuya futhi Nkosi ngisize. Ingcwelise. Cha phela sawuphilisiwe manje. Ungabishona phela. Ubhekelane emuva. Ngoba phela lezi zinto ezibheke emuva zizokuphazamisa. Uthi masimula uMosi waphazanyiswa uJoshua. Ngithanda ukuthi ekseni akubheke abantu ohamba nabo. Akubheke isixuku esikusurroundile. Nganamazwi ashiwo mama Simula last week angizwe ubuhlungu kahle ukuthi ungazuluza into kaNkulunkulu ngenxa yefocus ukuthi ufocus kwabanye abantu. Umsindo uziwa uJoshua. uMoses akawuzwa umsindo. uMoses uphethe umyalezo uphahlaza umyalezo awuthunywe uNkulunkulu ngenxa yokufuna ukulalela indaba azitshelwa uJoshua. Amen. Nawo umusa ekseni uze kuwe uzofuna wena. Uyabona ukuthi uyadinga. Uyamdinga uNkulunkulu. Side lesisikhathi uhamba endlaleni nokukholwa alishintshe izinto. Abanye bethu sebephelelwe na umthandazo. Abanye bethu umthandazo uthola amandla mayela phakathi. Mayifika ekhaya mayibhekana nesimo abhekene naso. Awuhluleke umthandazo. Kuyenzeka bangcwele. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi ngizogqokisa amandla. Uthi uyathanda ukusinda na. Ngoba sengibonile ukuthi hayi uyashukashukela. Namhlanje ngehlile. Ngizokusindisa. Yafika uJesu kule ndoda yayingazelele. Kodwa yawuthola umusa. Ngoba umusa into esithola singayidizeli. Ithi omunye umbhalo ngelinye ilanga uthi ukhona yini engamenzela umusa endlini kaSawuli ngenxa kaJonathani. Haleluya bangcwele. Ukhona yini engamenzela umusa? Yebo ukhona ongayenzela umusa emndenini wakho ngenxa yakho njengoba uhleli la. Wena yakho indaba lungisa indaba yakho noJesu. Wenze kahle uhambe kahle. Ucela amehlo, ucela indlebe, ucela inyawo esiqondileyo. Ukuze umndeni wakho nowami ufumane umusa ngenxa yakho. Njengoba sikhona kule ndawo ukhona umusa ongasiza le ngxaki obhekene nayo. Ukhona lo musa. Ikhona lenyanga elapha lezifo zonke esihamba nazo. Sithwele amaphilisi ngomunye wabo. Ungathi nangu mama phansi sekhuluma ngami. Ngomunye wabo. Ngihlale ngikhala every day. Ngithi angilifundi lephisi. Liyangibabela bangcwele. Liyangibabela. Lifita nje inyama liyangibabela angilifundi. Ngihlala ngikhala kuSimangathi ngithi baba ngilifunde lephilisi. Angilifundi. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngisebenzise ukukholwa kwami kufinyelela kule ndawo ethi ngiyawalahla lamaphilisi. Ngoba ngiyakhuluma kodwa ngibona ngathi khona la ngilekha khona. Ngidinga bani? Ngidinga yena lo ufikele yena namhlanje. Othi ngiyathanda ukusinda nami. Mase ngisindile ngaphinde ngibone. Ngoba sengithola into enkulu ngasinda. Ungabheke emuva. Umfazi kaLothi waphenduka isidulu sikaSawuli. Ngokubheka emuva ezisikhala sabantwana bakhe. Uziyeke nje lezinto ezibhekisa emuva. Ukufocus nje kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu yena umphilisi wempilo zethu. Haleluya bangcwele. Usathane noma ngayenzani ngawe athi uyaqeda ngempilo yakho. Eslongizwi kaNkulunkulu sasekhona. Asasekhona nabashumayeli uzofika umyalezo uvuke athi umunye uhlabelela kahle athi uJesu ufike ekseni. Athi bathi baqedile ngawe ebusuku. Ngoba indaba eningi zenzeke ebusuku ebumnyameni.
kodwa ke njengoba kuyindoda yobumnyama ukhona uJesu indoda yokukhanya efike ekseni bese kupha amandla amasha ukhona lo Musa wathola uDavide esekulusene lusizimvu zikababakhe kodwa uNkulunkulu wathuma indoda wathi ayihambe iyogcoba inkosi emzini kaJesu wayengekho uDavide wayeseyivini kodwa uMusa wamlanda esigangeni la elusa khona wasala wathi mlandeni wathi uSamuel hayi ngiyazibona ikhondla lezi singangoba mhlaba ngiyazibona impela boRubeni abobaba haleluya bamhlaba ngiyakuthanda ngoba ngeke ulimali khule ngokwanele leswa ingenza iexample nga wathi ngiyababona kodwa ngicela ukubuza ukuthi baphelele yini abantwana bakho wathi ayikhona nje loya olusayo wathi ake nimbizeni uMusa bangcwele uMusa wamlanda emahlokohlokweni ngiyawuthanda uMusa walanda uDavide uma ezogcotshwa uDavide ulanda uMusa esigangeni usasebhizi uDavide ubhala itestimony yakhe ugcotshwa nje uDavide usene testimony haleluya uDavide ubhizi lapha uhlephulana namabhele ulungiselela ubukhosi bakhe loba azogcotshwa yibo uSamuel ukuthi ayokhulula amaFilisti ayokhulula abantwana bakaIsrael kumfilisti odilelayo haleluya bangcwele wamlanda uMusa esigangeni haleluya wazomletha la lithi lenkosi uphondo lwavuma kade lingazange livume bekhona wonke amadodana kaJesu ngithi kuwe namhlanje nanku uMusa ufikele wena ukubonile kulona hlobo zokulona siyazi ukuthi usukushilo konke ukuthi ngikhulekile mina ngiyakhuluma nangezilimi ngiyaprofeta futhi mina kodwa uNkulunkulu wozala uyathanda ukusinda na yebo ngiyakubona uyavutha uyashisa impela kodwa uyathanda na ukusinda namhlanje ukuthi uzokwazi ukubona imfihlakalo yami uzokwazi ukwazi indaba zezulu haleluya bangcwele muhle uNkulunkulu esimkhonzayo uMusa wakhe usanele sonke ngelinye lamalanga uthola amadoda ayadoba uNkulunkulu wami uthola amadoda ayadoba asuka ubusuku bonke cabanga nje from 6 to 6 asuka ayadoba amadoda wabambe lutho abo Simoni uyafika yena ekseni uthi ake mphonsela amanithi uthi bese niqhubekele ejuleni iyaphila into kaNkulunkulu bese bephelelwa amathemba ukuthi vele asibambanga lutho kodwa wafika uMusa ekseni wathi abaqhubekele ejuleni haleluya babamba bangcwele bambisisa lokhu uNkulunkulu akunika khona ngesikhathi samanje okwalo mzuzu wanamhlanje uyafika uJesu la kumnyama khona veza ukukhanya lithi ungukhanya kwezwe haleluya bangcwele ubumnyama nokukhanya kuhlangana uma kudethe ubumnyama budediswa uJesu bese uyavela yena ngukhanya bese buyabaleka ubumnyama haleluya bangcwele uMusa wonke loyo akwenzeki ngaphandle koMusa uMusa ufika kulesikhathi wena ungawulindele uyathanda ukusinda nawe ekseni uyathanda ukusinda nawe make sure ukuthi mawususindile ungasabheki emuva ungaphinde woza ngamasemula haleluya egameni likaJesu uyathanda ukusinda nawe